Hhayi-ke enhla nasezansi asibingelele. Ake sizifuneke sizithole ukuthi singobani thina. Ungasilandela-ke laphana epejini lethu ku-YouTube channel, ufike usearch-e uthi I Know My Story, bese ufike u-like, usubscribe. Ungasiboleka-ke udlebe wena olandela leli page likaMabhodla. Sisahleli naye-ke uNkululeko uMfokazulu. Manje lapha Nkululeko, uma singabuka izinga lokubulawa kwabantu ngaphansi komthunzi welanga, ngakube bayaqonda yini abantu abakhipha umphefumulo ukuthi kuyicala elingakanani kwelikamoya? Ngakube kwemukelekile yini lokho ukuthi omunye umuntu a-terminate umphefumulo womunye umuntu? Because sikhuluma nawe nje, imindeni eminingi ihleli dengwane ngenxa yabantu aba-terminate-a imiphefumulo yabanye abantu. Mhlasimbe masingafunda kuwe ukuthi kuyicala elingakanani lelo uma ukwenza kwelikamoya, ngoba phela khona abantu abangazi ukuthi lento yokubulala umuntu ihamba i-process ende kangakanani uma usuyenzile. Yize sinabantu abazi ukuthi uma sengikwenzile ngizogeza, ngizihlambulule, engaqondi ukuthi loko kugeza kwakhe uzigeza yena, ususa leyo ngcindezi enyameni, not kamoya. Because kunamacala kamoya athethelelwayo, kunamacala angathethelelwa kwelikamoya. Yingakho umuntu uma esefile efe ngesandla sakho, uthole ukuthi kuthiwa uyakulinda lowo muntu kuze kushaye isikhathi sakho sokuthi nawe uhambe ngale ndlela omhambise ngayo, because neBhayibheli liyasho lithi obulala ngenkemba uhamba ngenkemba, and akugeji kuba kanjalo. Sibonile abantu abaningi kade bebulala ngenkemba, bahamba ngenkemba. Yingakho sithi i-universe yenza lento eyenziwe wuwe komunye umuntu. Yingakho futhi siphinde sisho sithi yonke into osuke uyenza usuke uzenzela wena, because inkinga nenkinga usuke uyibona yenzeka phambi kwakho isuke ilandwe wuwe, bese umunwe ukhomba abathakathi ukuthi izinto zami ayisahambi kahle, ngithakathi osibani bani nosibani bani. Wakhohlwa ukuthi umthakathi omkhulu wuwe uqobo lwakho, because ngenkathi uyi-create-a leyo nto, i-universe iyaqopha bese iqoqa yonke leyo nto kade uyenza isondeze eduze kwakho. Uma ingawelanga kuwena, iwele ey'zukulwaneni, mhlawumbe uzothi usuhambile uthole ukuthi izizukulwane zakho zihamba ngesikhali, because le nto yavulwa wuwe ekhaya, kuze kuzofika nakule nto yomkhono wekati, isibhamu. Abantu abaningi abekho aware ukuthi isibhamu kahle kahle isikhali esabulala okhokho bethu kuzothathwa leli zwe. So yingakho ubona isibhamu siqeda abantu kangaka, because sisithatha sisifake ekhaya singenalo ulwazi ukuthi siwumkhokha, because sabulala okhokho bethu. Bahleli kwelikamoya nje, kunabantu abahamba ngaso isikhali esibizwa ngesibhamu. Yingakho namhlanje uthola ukuthi masike safika ekhaya sidonsa umkhokha. Yizo zonke izinto lezo Nkululeko engifisa ukwazi ukuthi sizenze njani mfowethu, because i-universe iyaqopha, i-universe yenza izinto ezenziwe wena. Uma wenza kahle ikulethela okuhle, uma wenza kabi ikulethela okubi. Singathini esimweni esifana naleso Nkululeko? Baba, lento yokukhipha umphefumulo womuntu ave iyingozi ngendlela eyisimanga. Angikusho lokho. Baba, uma useke wakhipha umphefumulo womuntu ngesandla sakho, ngale ezweni likamoya intethelelo angeke uze uyithole. Why ungeke uze uyithole intethelelo meke wakhipha umphefumulo ngesandla sakho? Ingesimo sokuthi usuke ubulele igidigidi ney'nkumbi zabantu. Umuntu baba eyedwa uphethe iy'gidi zabantu ney'nkumbi zabantu. So ngesikhathi umbulala lo muntu, bonke labantu nabo bayafa. Kanjani na? Uma ubulela umuntu kubalwa nenzalo yakhe engakafiki kuleli gabade, engakazalwa. Iyabalwa nayo ngoba kwanayo usuke usuyibulele, ngoba njengoba umbulele awazi noma ubesazoba nazo yini ezinye iy'ngane. So zonke lezi y'ngane ey'kuye zonke ziyabalwa, kubalwa nenzalo yomzimba wakhe. Futhi angikusho futhi lokhu, wabulala, wakhipha umphefumulo womuntu. Umdali wezulu nomhlaba
uyathanda awuthandi, uzokwenza sure ukuthi nawe uhamba ngesandla somuntu. Lobu buhlungu obenza komunye umuntu, nawe ukulindele ukuthi umdali uzokwenza sure ukuthi uyabuzwa, uyathanda awuthandi. Yingakho kuye kuthiwa ubulala ngesibhamu ufa ngaso, ngoba umdali wenza sure ukuthi lento oyizwisa omunye umuntu nawe uyifile. Uma wenzela omunye umuntu into enhle, uNkulunkulu wenza sure ukuthi awudluli emhlabeni lento enhle oyenzela omunye umuntu ingenzekanga nakuwe. Kanjalo noma ubulela umuntu wakhipha umphefumulo womunye umuntu, umdali wenza sure ukuthi lento oyizwisa omunye umuntu nawe uyayizwa. Ngale ezweni likamoya, isono sokukhipha umphefumulo womuntu asinantethelelo. Angikusho lokhu, asinantethelelo. Impilo yakho angeke ize ihambe kahle ngesimo sokuthi iy'nyembezi zalabantu njengoba yilila, uma ukhipha umphefumulo womuntu ngesikhathi belila, zonke lezi nyembezi ngokwemfihlo kaMdali uNkulunkulu uyayiqoqa, uyoy'fica ziwumfula ngale sekufanele udlulele phambili. Ngesikhathi sekushaya isikhathi sokuthi sekuhamba wena emhlabeni, zonke lezi nyembezi uyayifica ingangothukela, ungakwazi ukudlula uye ngale. Futhi ngikusho lokhu, uma ukhiphe umphefumulo womuntu, awusoze wayithola intethelelo ngale kwelikamoya. Ngisho ungambulala umuntu, wenze kahle. After wabulala umuntu, uqale wenze kahle. Noma ungenza kahle, noma ungenzani, kodwa isono sokukhipha umphefumulo womuntu asinantethelelo ezweni likamoya. Noma ungahamba uthemba ukuthi iy'ngane zakho ziyokugeza zikushwelezele, lokhu akusho lutho, ngoba ngesikhathi ubulala umuntu kubalwa ney'nkumbi ney'gidigidi zabantu. Ngamanye amazwi kubalwa nenzalo yakhe iyabalwa lapho, ngoba kwanayo usuke uyibulele. Uma unomqondo omfishane ngeke uze uyizwisise kahle lento engiyishoyo ngesimo sokuthi ingale komqondo wakho. Uma ungambuleliwe kwelikamoya ngeke uze uyizwisise kahle lento engiyishoyo. Baba-ke ngiyibeke la ngizwe ukuthi ithini. Ngamanye amazwi kusho ukuthi umuntu obulalayo ufana nomuntu o-terminator i-vision kaMdali, noma ufana nomuntu oyihlongandlebe kuleli zwe, because uNkulunkulu usuke engamthumelanga lokho. Usuke emthumela ukuthi akazoba yingxenye naye ukuthuthukisa imvelo yakhe, njengoba uNkulunkulu i-vision yakhe iyaqhubeka kuze kube namhlanje. Ngoba kunabantu abanga-understand ukuthi umuntu uwumfanekiso kaNkulunkulu. Umuntu ufana ne-craft noma i-craftwork kaNkulunkulu azibuka kuyona, njengoba ethi wakhanda umuntu wayesemphefumulela ngomoya wakhe. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uyekhanda omunye uNkulunkulu, wakhanda inyama, wesehla la ekhona wangena enyameni ukuze akwazi ukuthi aqhubeke ne-vision yakhe ngomzimba lo esiphila kuwo. Lento yokubulala umuntu akuna-price, kufana nomuntu osulahliwe kwelikamoya. uNkulunkulu uyasazi isono esifanele ukuhlambululwa kamoya, and uyasazi isono esingeke sahlambululeka kamoya singezoyishiya nale y'bhamu, ukuthi isibhamu siyingozi kangakanani, especially kwindlu empisholo, njengoba siqeda abantu namhlanje. Uthola ukuthi abantu bayadubulana, bayabulalana. Sikhuluma nge-issue mfowethu okuyona ekhungethe kakhulu isizwe sikaPhunga noMageba. Badubulana ngey'bhamu because abazi ukuthi isibhamu kamoya kunabantu abangale abawobabamkhulu abaqedwa yilesi sibhamu. Amabhunu nabelungu befika lapha bezothatha konke okungokobabamkhulu, bakuthatha ngesibhamu. So kusho ukuthi ishobolo elikhulu kumuntu omnyama ukubonakala ephethe isibhamu eyosifaka emzini kababa wakhe, because lesi sibhamu isona esaqeda okhokho bethu. Ngivumelana nawe mfethu ukuthi lento yecala lokubulala ayisoze yathethelelwa. Kusho ukuthi kubalulekile ukuthi umuntu akafunde ukuthi imvelo i-operate kanjani, because imvelo i-operate ngendlela owenza ngayo. Uma wenza kahle kubantu naye yenza kahle, uma wenza kambi ibuyisa ngaleyo ndlela futhi. Mhlawumbe uqonda ukusitshela lokho, Nkululeko. Baba ngikusho lokhu, into edala ukuthi namhlanje kube ngathi indaba yedlozi into engekho, into engesanamsebenzi walutho, ingoba kuney'dalwa ezinamandla ngempela phezu kwey'mpilo zethu ezisabantu, azikwazi ukusondela eduze kwethu ngesimo sezinto ey'ningi
esiyisebenzisayo nesiyiphathayo nekhona even ngisho emagcekeni ethu nasemizini yethu. Njengayo nje lesibhamu, njengabo futhi labo ogesi. Namhlanje emizini yabantu ko-round sewuthola ogesi. Iy'dalwa lezi zokuqala aziyazi yonke le nto. So yingakho namhlanje kube ngathi kwandaba yedlozi leyo ayisekho, ngesimo sokuthi ziningi izinto esezikhona namhlanje. Omkhulu bethu baqala, okhokho bethu bakudala laba abanamandla phezu kwey'mpilo zethu ngempela, abakwazi ukusondelana nathi ngesimo sokuthi ziningi izinto ey'khona emagcekeni abantu. Ziningi izinto ezikhona emizini yabantu ney'phathwa abantu ney'setshenziswa abantu. Iy'dalwa noma okhokho bethu abangahambisani nazo, abanye babulawa ngazo. Hhayi ngithi kancane nje endlini ebizwa ngumsamo noma indlu yamadlozi. Indlu yamadlozi akufanele ngabe yindlu enogesi. Ngesimo sokuthi uma kuthintwa amadlozi kusuke kukhulunywa nangazo zonke iy'dalwa naney'dalwa zokuqala. Angisakhulumi-ke ngala madlozi amanje. La madlozi amanje ahamba emhlabeni vele vele, awekho kwimvelo, aphumile kwimvelo, vele i-connection awanawo nomdali la madlozi amanje. So yingakho futhi kunzima ukuthi abuye azosilekelela ey'ntweni esiy'funayo ngesimo sokuthi ahambe emhlabeni awekho kwimvelo. Even ngisho nangale kwelikamoya kuba nzima ukuthi axhumane nathi ngesimo sokuthi aphumile kwimvelo. Yingakho namhlanje kwandaba yedlozi kuba sengathi into engekho, into engenamsebenzi walutho. Bengikhuluma ngala madlozi amanje ukuthi ahambe vele awekho kwimvelo. Kunzima futhi ukuthi abuye asenzele izinto ezinhle. 2, amadlozi lawa okuqala-ke, lawa very powerful, alinyazwa yini wona ukuthi angabi namandla futhi nawo phezu kwey'mpilo zethu? Ingenxa yogesi abagcwele emizini yethu. Kugcwele ogesi nako-round, kugcwele ogesi emagcekeni, uxhaxhaxa bogesi. Yonke le nto abayazi, yingakho bengakwazi ukusondelana nathi. Siphatha iy'bhamu, even noma ngabe efuna ukuzivikela ey'ntweni ey'thile, kuba nzima ngoba athi efika abone lezi zinto lezi ahamba ngazo, aduculwa ngazo. Mase kucathi khona into ezolungela umuntu omnyama. Ayikho baba into ezolungela umuntu omnyama uma kunje. So baba, hhayi bengiyivala nje kanjalo nje, ngithi angisale sengicaphuna nasendabeni yedlozi ukuthi yingakho manje emhlabeni kunje. Yingakho futhi nasemhlabeni kube ngathi kwadlozi lelo into engekho, into engasasebenzi, kanti idlozi likhona. Yingoba kunezinto ezikhona ey'setshenziswa yithi ezabulala omkhulu bethu nokhokho bethu bokuqala. And 2, amadlozi amanje ahamba emhlabeni awekho kwimvelo, awakhonekthile nemvelo. Yingakho futhi engakwazi futhi nokuthi akhonekte nathi ngesimo sokuthi ahambe vele engakhonekthile kwimvelo. Baba, Mabhodlela ngiyivale kanjalo ngilindele amanye ama-question. Sibonga kakhulu qhawe lamaqhawe, sibonga kakhulu ndoda yamadoda. Kwande kakhulu nalapho sihlephulele khona. Siyathokoza.